Uwumuntu wesifazane ohloniphekile. Okhulumayo umqondo wakhe. Futhi-ke uyayiphosa inselelo kwabanye abantu. Nanokuthi uyazazi ukuthi ufunani empilweni. Okay, manje wena kuyinto ekuchazayo leyo. Nakanjani? Yabona mina ngifuna umuntu wesifazane ozongenza indoda engcono. Angavele nje angibukele ngisebenza ahlale. Yazi kuyaxaka. Ngoba nina bantu besilisa nifuna umuntu wesifazane strong, kodwa futhi nina mase niyaxakeka uma savumelana nayo yonke into eniyishoyo. Hhayi ukuthi abanye abantu besilisa bayahluleka ukuhlukanisa phakathi kokuhlonishwa nokulalela. Ngicathi ikona ukubuye kusidide lapho. Okay. Nje ikuphi okunye? Yazi ngakhulekela umuntu wesifazane oyithobile. Obeka umndeni wakhe phambili. Owuthanda futhi umndeni wakhe. Okhulisa iy'ngane zakhe ngemfundiso nangothando. Ingane. Kuyingxenye yey'nhlelo zakho ufuna leyo. Yebo. Umndeni phela uhamba phambili. Futhi-ke mina ngifuna umndeni onothando, ikhaya elifudumele. Nefake phakathi-ke. Cha phela vele kodwa kuyinto enhle yona lokho. Othi khona okunye la. Sibheke. Awu cha ngeke shaka. Shuthi kahle kahle wena uvula ibhizinisi ngalolutsho. Noma kahle kahle ufuna ukuthi kube yimina odayisayo. Uyabona mama, ujule isikhumbuzo ukuthi uthando luyimvelo. Futhi lumnandi. Enihlali ngona phakathi.